Imisyo baba bethu yayizovuswa ngubani ayengavuswa yithu. Imisyo baba bethu yayizovuswa ngubani ayengavuswa yithu. Sesikhala siphindelela uhlupheka kusikhungethe engabe mdali iyawuphendulwa na. Sibusiso, kwenze njani? Kwenze njani Sibusiso? Baqhozela indaba nje kuseni kangaka. Khuluma nami ngani, kwenze njani? Fezile, kunento engihluphayo. Yini? Ukusukela ekuhambeni kukamama nje kunamaphupho engingawaqondani ukuthi asho ukuthini. Uyabona nje kona leli la izolo angilazi nanokuthi lisho ukuthini. Sibusiso, mina ngiyazi ngani ngamama ukuthi umama kade umthanda kakhulu futhi. Sisi, yabona umama meza kanje mina ngifilela ukwesaba. Uyabona nje leli phupho leli mina liyangithusa ngoba bekusondela ngibona eza kude buduze bukamama. Engiqonde ngqo endlavini zamehlo ekhuluma ethi impi yesizulu idinga injula buchopho nobuciko bamagama. Lokho mina ngikwazi. Hayi Sibusiso, yabona wena kana usiyahlangana ekhanda lakho. Ungasela ukuphupha ukodwa, ukuphupha. Ungathi ngane ncane. Akathela unamajongo angazi ukuthi wena wasikuphupha. Yabona mina ngalikwaqhatha wena. Khona amajongo zokukhipha lento la onayo la ekhanda. Ngalingo yini? Uyangihlaza Sibusiso, uyangihlaza. Emkhoba yini le? Hayi mami nkosiphela ngiyalinga ubuka bheka mncwe. Uyapi? Sibusiso! Sibusiso! Yini wena? Nayi ngane.